uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngiyacela sikhuleke babe egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyakubonga Nkosi nangalolu suku. Siyabonga Nkosi ngakho konke okuhle osenzela khona. Sibonga ukuvuka, sibona umhlaba. Sibonga ukuvula iminyango siphumele phandle. Sibonga konke Nkosi okuhle osenzela khona. Sibonga nangazo Nkosi izikhathi ezinzima osilethela zona. Ukuze sihlale njalo sibheke kuwe, sihlale njalo simemeza wena. Siyabonga Baba wethu ongcwele, udumo olufanele wena wedwa, ohlezi enkazimulweni. Siyabonga Baba wethu omuhle, sibonga nangezwi lakho osiphile lona ukuba sihlale sibuyela kulona lisikhombisa indlela okuyiyona yona. Siyakhuleka-ke Nkosi nangalesi sikhathi sizofunda izwi lakho. Vula iy'nhliziyo zethu, vula iy'ngqondo zethu, ukuba sizwe lokhu umoya kushoyo nakuthina namhlanje. Siyacela Nkosi ngokwezwi lakho, ngomusa wakho nangothando lwakho. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Uxolo. Angibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Simbonga uNkulunkulu kakhulu ngixolisa ukuthi ngoLwesine oludlulile angiphumelelanga ukungena kule nkundla ngenxa yezimo-ke ebengibhekene nazo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu osiqinisayo endleleni. Uyathembeka usuku nosuku. Namhlanje-ke izwi esizolithola, angazi noma ngizwakala kahle. Izwi esizolithola namhlanje sizolithola lapha encwadini yabaseRoma, uRomans chapter 9, sifunde uverse 27 kuye ku-30. Ake sifundeni-ke bangcwele. Isihloko sale nkonzo yethu ikhuluma ithi Insali kaJehova, the remnants of God. So sizofunda-ke siqale kuverse 27 kwabaseRoma 9 verse 27. U-Isaya ememeza ngo-Israyeli uthi, nokuba umumo wabantwana bakwa-Israyeli ungangesihlabathi solwandle, yinsali eyakusindiswa. Ngokuba inkosi iyakufeza izwi layo emhlabeni, iliphelelise, ikhawuleze. Njengalokho washo Isaya phambili ukuthi uma inkosi Sebawoti ibingasishiyelanga inzalo, besiyakuba njengeSodoma sifane neGomora. Ngakho siyakuthini na? Ukuthi abezizwe abangafunisisanga ukulunga batholile ukulunga. Ukulunga kambe okungokukholwa. Kepha u-Israyeli elandela umthetho wokulunga kafinyelelanga emthethweni. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Izwi lakho Nkosi khuluma ngalo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Nanti izwi bazalwane. Ngizocela siye futhi ngale sifunde abaseRoma, iRomans chapter 11. Sizofunda nje socaphuna uverse 5 kuya ku-7 okwamanje. Romans chapter nakhona kukhulunywa ngokuthi insali ka-Israyeli yasindiswa. Sizofunda uverse 5. Kanjalo kukhona nangalesi sikhathi samanje insali ngokukhetha komusa. Kepha uma kuya ngomusa akusayi ngemisebenzi. Uma kungenjalo umusa useyiwumusa. Kunjani pho? Lokhu u-Israyeli akufunayo akakufumananga. Kepha abakhethiweyo bakufumana. Abanye benziwa baba lukhuni. uJesu Kristu uyinkosi. Lapha bazalwane sithola ukuthi insali yakhethwa. Uma siya emuva le
eTestamenteni Elidala kuyakhulunywa kakhulu ngensali, insali ka-Israyeli uma ngabe kade kuliwa labo abasalayo noma ngabe kade kunesifo esibhubhisayo labo abasalayo baba yinsali, baba ngabantu abaseleyo. Kodwa sithola ukuthi la kukhulunywa ngokuthi yakhethwa kudala umhlaba ungakasekelwa. Yayisikhona le nsali uNkulunkulu wayihlukanisela. Uma sibuyele emuva la kule chapter, chapter 11, uma sifunda uverse 2, ukhuluma ngokuthi verse 2 yini? Cha, uverse 4 uthi kepha impendulo kaNkulunkulu ithini kuye na? Ithi ngizishiyela amadoda ayizinkulungwane eziyisikhombisa angaguqanga ngamadolo okubhali. Kusho ukuthi ukuze ube yinsali kwakufanele ukuthi yenza something. Kwakufanele ukuthi uzahlukanisele. Kwakufanele ukuthi ukuze ubalwe nabaseleyo kube nomgudu owulandelayo. Ukuze ubalwe nensali kaJehova kufanele ube nendlela ophila ngayo. Siyathola-ke la kukhulunywa ngokuthi uNkulunkulu uye wayishiyela yena uqobo insali. Kusho ukuthi ikhethiwe uNkulunkulu. Ile nsali ekhethwe uNkulunkulu eyobe izingelwa uDraco, I think uDraco kuyisambulo. Kuyisambulo kuyakhulunywa ngomuntu wesifazane oyithwele ubaleka nomntwana. Insali leyo eyobe ilapho izozalwa lapho. So siyambheka-ke uNkulunkulu la esikhethele esihlukanisela insali. uNkulunkulu udalile abantu bonke. Njengoba esho ukuthi kulabo abangangey'hlabathi zolwandle, kodwa ukhiphe nje iy'nkulungwane ey'thize. Kusho ukuthi usilekthile uNkulunkulu abathize. Mhlawumbe usilekhthiwe nawe, mhlawumbe nawe ukhethiwe. Kodwa ufanele yini umusa? Iyangithusa-ke uma esikhuluma ngokuthi abafunile umthetho wokulunga abawufumananga. Kodwa bezizwe abangazange bawufune banikeziwe ngomusa. Bazalwane, asibambeni ithuba. Nanti ithuba livela elokuthi asibambeni ithuba, sihambeni ngendlela uNkulunkulu asifuna sibe yiyona phambi kwakhe. Siqinisekise ukubizwa nokukhethwa kwethu. Siqinisekiswe ukushiywa kwethu sibe yinsali. Ngiyakhumbula ukuthi ngesikhathi kade bethunjiwe abantwana bakwa-Israyeli, abaningi bafela ezweni lokuthunjwa. Kodwa khona labo uNkulunkulu abahlelela ukuthi babuye bazovusa iy'ngange zaseJerusalema. Mhlawumbe ungomunye walabo abahlelelwe ukuthi bavuse ugange. Mhlawumbe ungomunye walabo abamiselwe ukuthi baqhubeke bashumayele izwi likaNkulunkulu ngesibindi. Mhlawumbe ungomunye walabo abakhethelwe ukuthi bazoyiphila insindiso. Kumnandi, kubuhlungu, kukumbi, bazoyiphila. Mhlawumbe ungomunye walabo abangezukushumayela ngomlomo, kodwa bazokuphila izenzo zabo zikhombe ukuthi laba-ke ibona bayinsali kaNkulunkulu. Nawu ngiyambheka-ke u-Isaya ebhala la ebuza kuNkulunkulu ukuthi usesishiyile na isizwe sakhe, usilahlile isizwe sakhe lapha ekuqaleni kwabaseRoma 11. Umbhali wamaRoma, umphostoli uPawulu, uthi ngalokho ngithi uNkulunkulu usilahlile isizwe sakhe. Qha nakanye, ngokuba nami ngum'Israyeli wenzalo u-Abrahama wesizwe, uNkulunkulu akasilahlanga isizwe sakhe ayesazi ngaphambili. Yikho ngithi kukhona abakhethwa umhlaba ungakasekelwa. Kwaqinisekiswa ukuthi noma ngabe bashiswa ngemlilo, noma ngabe bawela imfula,
noma ngabe badlule ey'lwaneni, kodwa bazodlula ngoba bayinsali. Bese thina-ke singafuni ukudlula kuzo zonke lezi zinto, sizobonakala ngani ukuthi siyinsali, bazalwane? Kuney'khathi eziyifika empilweni yomuntu zibe buhlungu. Usheshe ukuzwa umntwana kaNkulunkulu esethi, uNkulunkulu ubukuphi wena uma kwenzeka kanje? Bazalwane, uNkulunkulu is always there. Ingathi nakhu oShadrach noMeshach no-Abednego babefakazela yena uNkulunkulu, babephila indlela uNkulunkulu ayefuna. Kodwa bangena emlilweni, akavimbanga ukuthi bangangeni emlilweni. Wavuma bangena emlilweni, kodwa waba nabo. Kunjalo-ke uma uyinsali, angithi sizwa ngabo ngoba abafanga empini, kodwa bathunjwa. Kodwa ekuthunjweni baphila ngendlela ngey'miso zikaNkulunkulu. So kunjalo bazalwane, asingasabi isimo. Nanizwi liyasho lithi siwiswa phansi insuku zonke, kodwa siqedwa. Sisabelani uma kufika iy'khathi ey'nzima? Sisabelani ukukhuluma, sivule imilomo sifakaze naphambi kwabantu abaphikisayo? Sikwenza kanjani ukuthi uma bephikisa bese siyathula? Ngoba uma bephikisa thina kufanele sithi siyamazi simkhonzayo bese siyadlula. Singaze size si-entertain, bakutshela ukuthi hawu ukhonza umlungu, awusenabo yini okhokho kanjani kanjani kanjani. Cha, ngiyamazi engimkhonzayo, ngiyamazi owangifela, ngiyamazi ongithanda ukudlula lowo khokho. So uma ngabe ususho njalo, asikho isidingo sokuthi uba ngumsindo. Phila, hamba phambi kwabo. Ngike ngahlangana nevesi la encwadini encwele, ngisazi nokuthi kukuphi la kade ngifunda khona. Ekhuluma ngale eTestamentini elidala, ngicabanga ukuthi kuNomeri. Ekhuluma ngokuthi thina esiyinsali, thina especially thina esenziwe amaLevi, thina esingabashumayeli, abafundisi, abaphatha iy'ndaba zikaNkulunkulu, asimele ukuba nento eyifa lethu. Asinalo nje ifa, kwashiwo. Kodwa uthola ukuthi thina sibhizi sifuna imali kubazalwane ukuze sibe nezinto zethu. Ngike ngamangala ukuthi that is why bengingaqondi ukuthi why abafundisi bahlupheka kangaka. Umfundisi woqobo uyahlupheka, umshumayeli woqobo uyahlupheka, umzalwane woqobo unenhlupheko, uyaswela, either uyaswela, kodwa nje noma unokwanele okubukeka ungazuthi kuwukuhlupheka. Yabona, okwanele okubukeka ungathi kuwukuhlupheka, njengathi nje sibukeka ungathi sinokuhlupheka kanti sinakho okwanele esinakho. Kubiza ukuthi ufumane indlela yokwaneliswa, bese uyaqonda ukuthi hhayi, angidalelwanga ukuba ne-mansion mina, angidalelwanga ukuba ngibe nendlu enkulu eyisitezi engizukungena muntu ngoba ngisaba ukuthi izongcola. Angidalelwanga ukuthi ngibe nemoto yohlobo oluphambili ngoba abantu bazongithatha ngokuthi ngiyisigwili esasemhlabeni. Thina eyethu ingcebo siyibekelwa, siyikalelwa uNkulunkulu. So ngamangala ngithi hawu, kanti yikho nje kunje, hhayi angidluleke lapho. Ngiyathanda-ke ukuthi bazalwane, njengoba sikhethiwe saba yinsali, uma ubheka kulesi sikhathi samanje, bancane abasindisiwe abaphila insindiso. Baningi, bangaba baningi abathi abasindisiwe, abathi basindisiwe, kodwa bayincisana kakhulu abaphila insindiso. Kuyini ukuphila insindiso, bazalwane? Kuyini nje ukukhumbula ukuthi ngasindiswa, ngahlengwa, ngathethelelwa izono, ngiyathethelela usuku nosuku ngoba sisenyameni, bazalwane. Usuku nosuku iy'ntuli ziyasithela, and usuku nosuku siyaya esiphambanweni siyothi Nkosi ngihlanze emoyeni. Uma ngabe uphila leyo mpilo okwangampela, uyinsali.
uNkulunkulu ukubalile kulabo abayoze befinyelele kuyena, ngoba ibona labo ayobaweza imfula, ayobadlulisa emlilweni, abadlulise nasey'lwaneni, nasey'nkingeni zonke ehlane badlule. So ngiyabheka nje bazalwane indlela esitetema ngakhona, indlela esibuthakathaka ngakhona. Kodwa sithi siyamazi esimkhonzayo, owabekezelela konke. Angithi iNkosi uJesu yabekezelela ukuthukwa, yabekezelela ukuthiniselwa ngamatshe, ayizange ithinisele bheki. Yabekezelela ukufaka umqhele wameva, yabekezelela ukugwaza ohlangothini, yabekezelela ukuphanyeka esiphambanweni. Kodwa thina asikwazi ukubekezelela umuntu engasibolekanga imali, noma eboleka imali yethu wangayibuyisa. Asikwazi ukubekezelela. Hawu, sifuze bani? Siseyintsali? Siyintsali ngomusa noma siyintsali ngemisebenzi? Ngiyafisa nje bazalwane siyibhekisise le ndaba ukuthi uNkulunkulu wethu uthembile kuleyo ntsali ayibekile. Asethembeke-ke nathi kuyi-position asibeke kuyona. Kunezwi elithi asikwenze konke kungathi kukuyo iNkosi, kungathi senzela yena uqobo. Ukukhuluma kwethu, ukuhamba kwethu, ukubheka kwethu, ukwenza kwethu konke asikwenze kube ngathi sikwenza kuyo iNkosi. Siyahluleka-ke bazalwane ngoba thina silimitha isikhathi sethu, siyas-allocate-a isikhathi ey'ntweni. Uma namhlanje ngixakekile ngangakwazi ukuhambela umzalwane wami ogulayo, angisezukumhambela njalo. Uma namhlanje ngixakekile ngangakwazi ukuhambela umzalwane wami oshiywe yisihlobo, angisezukumhambela njalo. Kanti sibeka isikhathi, si-attach-a isikhathi. Kodwa uthola ukuthi ubuhlungu buyaqhubeka kuyena. Mhlawumbe uNkulunkulu izwi lenduduzo ulibeke kuwena. Mhlawumbe izwi ebelizomphilisa libekwe kuwena. Wena awunaso isikhathi. Qinisekisa mzalwane ukubizwa nokukhethwa kwakho. Simele ukuba sibe yinsali eyozifike la kufanele ifike khona. Kufana nakho ukuthi siyabona kuyenzeka izinto bese sizisithande nathi ukuzenza lezo zinto ezibe zingafanele. Ake siqinisekise ukubizwa nokukhethwa kwethu bazalwane. Ukubizwa nokukhethwa kwethu uzokwazi ukuthi ngibiziwe futhi ngikhethiwe ngezimo ozodlula kuzona. Number 1. Number 2, uzokwazi ngoba umoya kaNkulunkulu oyingcwele uzobe ukhuluma nawe ukufundisa izinto. Number 3, uzokwazi ukuthi ubiziwe wakhethwa ukuthi ube yinsali ngoba uNkulunkulu uzokuhlenga akuphephise bese yakukhombisa ukuthi sengikuthwalile ngakhipha laphayana. Uyabona ukuthi oShadrach noMeshach no-Abednego bezophoswa emlilweni. Baba nakho lokho ukuthi noma kungenzekani-ke, kodwa asizukubhawa, asizukugoba njengoba lesho leli zwi lithi abangaguqanga kuBhali, abangazange baguqa amadolo abo kuBhali. So uma ngabe kunjalo, kusho ukuthi nakuhlupheka nakufa akuzukwahlukanisa nje ne-focus yakho kuNkulunkulu. Noma ngabe isimo esinjani ongena kusona, akuzukuyisusa nje i-focus yakho kuNkulunkulu. Uyabheka ukuthi esimeni esibuya kusona, engibuya kusona, ngashaqeka, benginesifiso ngikhuleka ukuthi Nkosi, senza ukuthi asidlule kulesi simo noma ngabe sinje. Uma sesibonana nosisi sithola isithuba lokuhlala ndawonye, amazwi okuqala uthi ngiyaxola. Ngiyamxolela umbulali ukuze ngiphile. Akamxoleleli yena, umxolelela
umxolelela yena uqobo lwakhe ukuthi aphile. Ngambonga uNkulunkulu, yazi ngeze umthwalo ubalula. Ngambonga nje uNkulunkulu. So izimo esidlula kuzona ezimele ukuthi sahlukane nothando lukaNkulunkulu. Akuzona okumele ukuthi zisahlukanise nalo osifake kuleyo situation. uNkulunkulu kufaka lapho uthi senivivinyekile niyophuma ninjengegolide. Uma singavumi ukuvivinywa, sizoba kanjani igolide? Uma singafuni ukungena emlilweni, sisaba ukungena emlilweni, sizohluzeka kanjani? Uma singafuni ukuwela umfula, sofika kanjani ngaphesheya? Uma singafuni ukunqamula ehlathini elimnyama, athi uDavide, uJehova umelusi wami, angesabi noma ngihambe esigodini sethunzi lokufa. Uma singafuni ukudlula ethunzini lokufa, sofika kanjani edlelweni elihlaza ngaphesheya? So bazalwane, ngizothi nje sikhethiwe saba yinsali ngomusa-ke manje. Uqala uNkulunkulu babedlula empini ukuze basale bese kuthiwa yona nsali-ke yakwa-Israyeli. Kulesi sikhathi siyinsali ngomusa, sikhethwe nje ngomusa. Singangezwa nathi njengabanye njengoba kushiwo la ku-chapter 9. U-chapter 9 nje kodwa. Yes. U-chapter 9 verse 8 uthi ngakho siyakuthini na ukuthi abezizwe bangafundisisanga ukulunga batholile ukulunga. Ukulunga kambe ngokukholwa. Kepha u-Israyeli elandela umthetho wokulunga kafinyelelanga emthethweni. Siyakuthini bazalwane? Siyakuthini ukungafinyeleli? Thina sibe singabakhethiwe. Bese kudlula abezizwe badlule phambi kwethu. Bashaya intambo. Bangene njengeselelesi esiphambanweni esasho nje ngomzuzu wokugcina, Nkosi uzube nami, uzungikhumbule embusweni wakho. Sashaya intambo sangena. Siyakuthini-ke thina esikhethiwe samiswa ngaphambili, samiselwa ngaphambili ukuthi ngempela siyinsali, kufanele sifike size sifike kuye ukuthi hhayi, nakhu Nkosi sengifikile. Lithi izwi lakhe imisebenzi iyolinganiswa esilinganisweni imisebenzi yethu ukuze uma ngabe isha sidlule noma singasayitholanga imiqhele, kodwa imisebenzi iyobe ikade ikhona. Akusiyo imisebenzi ephathekayo bazalwane, imisebenzi yakamoya. Athi uDanyeli encwadini yakhe, abayophendulela abanye ekulungeni, abayophendulela abaningi ekulungeni, ibona abayothola imiqhele. Aze kuthiwe uthando lusibekela izono eziningi. Kulula bazalwane ukuthanda. Ave kulula ukuthanda. Okunzima ukuzonda ngoba kufanele uqale ucinge into embi ongezuyithanda ngomuntu bese uyamzonda. Kodwa ukuthanda uma ngabe nje kuzofika engqondweni yakhe ukuthi uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe, awukwazi ungamthandi umuntu ngoba uthanda uNkulunkulu uqobo, umfanekiso kaNkulunkulu. Kulula ukuthanda kunokuzonda. Kulula ukusibekela izono zakhe eziningi ngothando ukwakha inzondo. So bazalwane, lelizwi elithi insali kaJehova lisho ukuthi siyagcina imiyalo kaNkulunkulu, siyalalela, siyenza njengolokhu izwi lisiyala, siyahlala ekuthandazeni, siyakha entabeni kaJehova engcwele la kuthiwa ubani oyakukhuphukela khona. Thina-ke sikhuphuka sifike sakhe sihlale. Uyazi ukuthi iyamangalisa indaba yokuhamba emkhondweni walaba ababehambe ngaphambi kwethu, abaphostoli nabo bonke. Abanye ababehambe noJesu before, abanye abangahambanga uJesu sekhona kodwa bahamba emkhondweni wakhe. Kuyahambeka, siyakwazi nathi ukuhamba kuleyo mkhondo ngoba okokuqala indlela
ababebulawa ngayo ayisekho manje, yokulengisa ubheke phansi noma ubheke le, ayisekho manje. Isikhathi esiningi esibabuka behlukunyezwa ngaso bayadutshulwa bafe. Kusho ukuthi ubuhlungu bu-shortened, ubuhlungu esesibuzwayo thina sebuba bufushane usazodutshulwa lobo ababebuzwa belenge esiphambanweni, kwesinye isikhathi beboshwa ngey'ntambo belengiswa. Kodwa nje kukhona ukuthi sinayo indlela yokusigcina siyinsali. Ngike ngibuke uStefani, indlela afa ngayo uStefani. Akazange amphike uJesu ebona ukuthi, akazange aphike uNkulunkulu ebona ukuthi nakhu ngizobulawa manje. Akazange amphike, akazange aze aqale abeka amazaba. Kodwa uNkulunkulu wamqinisa kunjalo. Wamqinisa kunjalo waze wamfundisa umoya oyingcwele, wamfundisa ukuthi akathini nangesikhathi esinzima. Pho thina sihlulwa yini bazalwane? Nathi ngeke kusehlule uma sizojula othandweni likaNkulunkulu. Sijulise iy'ngqondo zethu kulo, sikhumbule akakwenza uNkulunkulu enzela abantu bakhe. Uyazi ukuthi wayengabakhiphi oPawuli noSila boshiwe etilongweni, azange abakhiphe. Kodwa wabaphinda ukuthi abamdumise belapho. Bathi uma bemdumisa belapho waqaqa iy'bopho, kodwa wangabakhipha. Ngoba wayefuna ukuthi basebenze. Mhlawumbe inhlungu yakho noma inhlupheko yakho obhekene nayo njengamanje, inhlupheko yokuthi kubonakalise ukuthi noma kunjani uNkulunkulu ukhona. Noma ngabe ukusiphi isimo uNkulunkulu ukhona. Noma ngabe uvelelwe yini uNkulunkulu unawe. So uma ngabe sibheka oPaul noSila, ngisho ney'boshwa, akuthangama kuvuleka iminyango yetilongo, zaphuma zagijima ngoba uNkulunkulu wayefuna ukubabonisa ukuthi ngingenza konke, ngeke livinjwe icebo lami. So namanje mzalwane, imi isibindi, qina, ibambe lithi izwi, ungayishiyi indawo yakho noma ngabe umoya wombuso uyakuvukela. Ungayishiyi indawo yakho, ubiziwe wena, ukhethiwe, uyinsali kaJehova. Ungayishiyi indawo yakho. Kungathi ngoba nakhu usuphelelwe impuphu bese wenza ingalo yakho ibe inyama, inyama yakho ibe ingalo yakho ukuthi uzoyicelela lapha nalapha nalapha. Guqa phansi, tshela umnikazi wezinto uzokwenzela. Noma ngabe ubuhlungu emoyeni, guqa phansi utshela umnikazi wezinto uzokududuza. Noma ngabe uvelelwe yini, mtshele, mbikele. Unendlela yena wazi konke, wayekhona. Uyena owadala konke. Bazalwane, ilokho nje ebengifisa ukusho namhlanje. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi siyinsali. Asiqinisekise ukubizwa nokukhethwa kwethu. Asihambe ngokukholwa endleleni. Uthando lusibekele zonke izono zethu. Bese siyahamba ngokukholwa. Jesu Kristu inkosi asikhuleke. Siyabonga Baba izwi lakho, siyacela ukhulume ngalo kulowo nalowo. Ungazenzi bukhuni Nkosi iy'nhliziyo zethu. Sidinga wena kulesi sikhathi. Sonke siyakudinga Nkosi kulesi sikhathi. Ungenzi bukhuni iy'nhliziyo zethu. Ungavali iy'ndlebe zethu. Ungavali amehlo ethu. Siyacela Nkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabonga abazalwane, inkosi yomusa ibe nani, imgcine imbiyele. Siyabonga kakhulu, ngithathe leli thuba nje ngibonge kakhulu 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 kulabo abathumelile amazwi enduduzo. Hhayi, nemikhuleko bazalwane, siyabonga kakhulu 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 imikhuleko. Umkhuleko unamandla ngendlela emangalisayo. La ukhuleke ukhona, uNkulunkulu ube khona. Bese ezophendula kimi, ngile kude angenzele okuhle. Ngiyabonga bazalwane, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani. Ngiyafisa ukusho ukuthi ningadinwa bazalwane, nathi sabantu.
Uma kwenzeka into ebuhlungu nathi siyazwela ngoba sisemhlabeni. Kodwa-ke sikhala sibe nethemba ngoba lisho njalo izwi ukuthi singakhali njengalabo abangenalo ithemba. Kodwa nje siyazwela nathi uma ngabe uthatha isikhathi sakho nje ubhale lowo myalezo noma uthathe ifoni yakho uyisende leyo VN ngesikhathi esiyibona ngayo siyabhandisheka. Siyabonga bazalwane, siyafisa sengathi ningakwenza nakwabanye ningagcini ngathi. Siyabonga kakhulu kakhulu, Inkosi inibusise, Inkosi inikhulise, Inkosi inigcine othandweni. Jesu Kristu Inkosi. Amen.